Sanibonani. Kuseyuyena ohamba ngendlela lo. Umzukulu-ke lo kaNzombane nomzukulu kaMabeyane. Cha, namhlanje ngifuna ukuzokhuluma nomnewethu. Ngeke ngenza-ke ividiyo mina. Ngakhuluma nomnewethu futhi. Ngithi abanewethu ngoba abafowethu mina kumina. Cishe nje mina nangokweminyaka ngaphambili kwabo ejozimile ezinsizwa. Ngaphambili kwazo lezi zinto engikhuluma ngazo ngizokhuluma ngazo la. Ngizokhuluma namhlanje nomnewethu uPhayile Mthakathi. Ngakhuluma futhi nomnewethu uGeneral uBaba Mkhwanazi. Ngakhuluma naye. Futhi ngikhuluma naye lapho ngangamhlambalazi. Ngangikhuluma naye ngokumthanda. Umuntu ngabantu bafowethu, umuntu futhi unamaphutha nje. Futhi ngiyafisa ukuthi masikhuluma nabo ningaboni ngathi mhlambe abantu abangenangqondo. Asikhulumi nabo ngoba bengenangqondo. Uma nibona sibakhola to order ngoba bangabantu. Umuntu kunamaphutha akayona ingilozi. Jozimi. So manibona sikhuluma nabo ningabe seniconclude ukuthi sikhuluma nabo mhlambe ngoba bengenangqondo noma bengakwazi ukucabanga. Kodwa sikhuluma nabo njengabantu esibathandayo nesibasekelayo. Ngamkhuza uBaba Mkhwanazi esephume kithi esethi asazi lutho. Wasilalela futhi uBaba Mkhwanazi. Angizange ngibone ividiyo uBaba Mkhwanazi esiphendula kabi wenza into eright nje. Ngiyafisa futhi nomfoka Ndabandaba enze njengoba sizomluleka. Thina-ke asivele sikhombe inkinga lapha engekho khona njengalokhu kwenza amanye amamenemene amadoda la. Kunamamenemene amadoda la aveza ukuthi kunenkinga kube ngekho nkinga ngenxa yokuxova. Ngifisa-ke namhlanje ukubonisa umfowethu njengoba siyamthanda. Angifisi-ke mina kuyangilimaza-ke nokho ukuthi masingena ku-social media sizwe abantu sebemkhuluma kabi uPhayile Mthakathi. Usuyabona ukuthi nabantu bevele bemenyanya abayizitha zakhe. Kade ngayikhuluma indaba kaPhayile Mthakathi ngathi uPhayile Mthakathi inkinga yakhula nayo. Jozimini. Unyanywa abantu beqembu lakhe. Ngakuveza lokho angikufihlanga. Mina ngiyena umuntu osabayo. Ngakuchaza nje. Mangikhuluma nawe, ngikhuluma nawe ngenhlonipho. Uma ubona ngokuhlonipha nje ngokuhlonipha nje. Akekho umuntu okuthiwa ngiyamesaba, uthiwa uba nakathintwa. Akekho. Ngixolise khona okungiphazamisile. So mina ngikhuluma abantu ngokubahlambalaza kodwa insizwa ngiyahlonipha mina insizwa kakhulu. Ngiyahlonipha insizwa. Ngizala izona insizwa mina. So insizwa ngiyahlonipha nje. Angikhulumi lapha neinsizwa mangikhuluma neinsizwa. Ngoba insizwa ngiyazi ukuthi ziyayihlonipha ezinye insizwa. Ngakho ke nami ngisuke ngikhuluma ngenhlonipho. Yikho ngithi ngigcizelela ukuthi uma sibonisana njoba sikhona sikhonelela ukuthi sibaseke labafowethu. Futhi ngifuna niqonde lokho ukuthi indlela le abayiqalile angeke isaye emuva. Ngeke isaye emuva. Noma ngathiwa nini izitha zizama kangakanani. Izitha zizama kangakanani ukulokhuza usixova. Kodwa ngiyafisa ukuthi iphupho lalaba bantu bonke bemashini masha ama-leaders lingafi iphupho labo besaphila. Ufanele njoba kunoPhayile Mthakathi kunoJustice Ngobese kunoNgizwe Emchunu kunoMalegini kunoFele Emntwini. Ngicela ukuthi zinsizwa mathandazwe akube noFele Emntwini abaningi akube noPhayile Mthakathi abaningi. I-struggle siyaqhubeka, umzazi uyaqhubeka, impi iyaqhubeka. Singavuma ukuxoveka abafowethu. Singabe sesilala ngemhlanje sizinsizwa masilweni. Ngoba sibonile inhloso vele kaMongameli ukuthi bekuzosixova inento divide and rule. Sibonile divide and rule method le besebenzisa. Akufanele-ke thina bese sikhombisa ngathi asikwazi ukucabanga. Sikhombiseni bafowethu. Ngithe izolo kwividiyo bengiyenza ngicela sicabange sokwamadoda, siba amadoda. Sikhule ngokucabanga. Nathi into engifisa ukuyisho kumnewethu, umfoka Ndabandaba. Uhamba ngendlela lo.
nabafweni kade ngakusho ngathi nobhuti bakho mvukandabandaba nabafweni abakuthandayo unconditional ithi-ke lapha into yenza sikuthande isibindi sakho uthando olukhombisile uthandiswe i-country wa-riska okwenzile mvukandabandaba bancane abantu abangakwenza bancane mhlambe nibabili eningayenza le nto leyo wenzile isibindi sakho nje siyesabeka uyadinga ukuthi sikweseke siyawazi futhi umsebenzi wakho awukholula mfowethu okunye amaphutha azokwenzeka ngenxa yencindezi onayo mawusebenza ngabantu futhi namaphutha ayenzeka mangabe ininyathela nihambe endleleni kuyanyathelwana mangabe kwanjwa kusetshenzwa kungenzeka noma yini kodwa lokho okunyathelana kwenu angifisi ukuthi bese kwakhubutha phakathi kwenu mina isiluleke nginaso mvukandabandaba ngikhuluma njengomne wenu-ke mina ngikhuluma nje into iqonde mina ngikhuluma njengomne wenu mina ngikhuluma njengomuntu okuthandayo okukhonzile futhi ngikhuluma njengethandazwe uma ngikhuluma angenzi content but ngikhuluma ukuthi nawe usizakale mfowethu ne-country futhi sizakale sonke nanokuthi sikumithe halfway emsebenzini osuwenzile ngiyafisa futhi ukuthi nathi siqhubeke la uqale khona kuningi thina esafisa mvukandabandaba ukuthi sikufunde kuwe kuningi ama-lessons esidinga ukuwathatha kuwena ngakho-ke angifisi mntakababa ngane kababa ukuthi bese sikufake esimeni la khona uzogcina nawe uphelelwa isineke nathi noma ngathi kumele sikweseke ngayo yonke indlela njengabafweni siyazi ukuthi ziningi vele izimpi obhekene nazo eJozi njengoba ngichaza ngithi ubuvele wena uliswa abantu beqembu lakho kakhulu bona abantu abangimakile kade sabona thina hayi ukuthi asibone sihlakaniphile phela siyakwazi ukubona izinto thina nayena sayibona ukuthi isuka kuphi kunabantu nje abasetshenziswayo ukuthi abakulokhu abakudiscredit mfowethu kodwa into engicela kuwena mntakababa ngicela ungenzele into eyodwa mntakababa ungenzeli uhamba ngendlela yenzela le country kunabantu abaningi mvukandabandaba abathembele kuwe mntakama ngicela ukuthi ungabalokhusi ungaba discourage abantu abathembele kuwena ungaba disappoint ngicela mina uthole lokuphatha kwenhliziyo yakho ngiyazi mfowethu insizwa ngiyazazi ngiyazi uyinsizwa futhi uyinhlobo lensizwa ekuthiwa izuthatha ushit ngiyazi uyinsizwa futhi uyindoda kuphelele konke lokho ku ngicela wehle mfowethu njengomkhwanazi yehla mntakama yehla yabona masubona sekuxokozela yenza into elula wena unayo indlela yokukhuluma yokuhlala phansi nethimba lonke ngicela nenze umhlangano ophuthumayo nina ninodwa nje nihlale noJusta Ngobese noNgizwe Mchunu nabo bonke laba baholi ngicela nihambe niyohlala phansi nikhulume ninodwa nje ngicela nenze leyo lokhuzana nje nime neslot niyokhuluma ninodwa niyobuzana ukuthi kuphi lapha engikone khona mawukho lapha engiphazamise khona nibuyisane kulokho mntakama ngicela ungenzele lokho mina ungenzeli mina per se uhamba ngendlela but wenzele le country baningaba abantu mvukandabandaba aba-investe i-future yabo kuwena baningabe all non-provinces ngiyacela mntakama ngicela futhi ukuthi uma ngabe ukwenza lokho ungacabangi ngawe njengondabandaba zibeke eceleni wena put the country first lokho kuvele kade ukwenzile qhubeka nakho ungacabangi ngawe ukuthi mina angithintwa ngeke ngizwe futhi mina noma ngeke ngizwe ngabantu besifazane noma ngeke ngizwe ngobani cabangela izwe mntakama izwe likhuthazile la support la buya lapho elikubeke khona ngiyacela-ke namanje usilalele masikhuluma singabafweni thina ngeke futhi sikudukise mntakama ngicela ube nomhlangano ngokuphuthuma ngokusheshayo futhi bengizocela mina ngizocela nje ngohlabela ikhwele bengicela umne wethu khona enye insizwa la eneyinkulumo nje eziqondile ekhuluma iqonde nje enomgogodla indoda umfowasikakhanda umfowethu umne wethu uMavava bengicela ukuthi uMavava abe ingxenye yalo mhlangano wenu inhlangano kodwa uMavava ngicela abe ingxenye emkhulu nihambe niyohlala phansi nina nonke noNgizwe Mchunu nonke noMalegini nonke nihlangane nihlale phansi uma khona lapho enibona ukuthi inyathana nekho nisolane nani nodwa singangeni thina singanisoli mina nalokho engikushoya ngikusoli but ngikululeka njengomfweni ngokukuthanda ngiyafuna ukuthi into yakho ibuyele esimeni uthande bese abantu abakuthanda ngalo thina ngeke siphume kuwe ngeke sikudube kodwa angifisa abantu bagcina sebelahlekelwa ukuthemba ubuholi bakho ngakho ngicela usilalele mntakama masikhuluma sikhulumela abantu asikhulumeli thina
sikhulumela abantu i-whole country. Ileso isicelo sami. Ngiyabonga mntaka baba.